uJohn Hlophe uzohola i-MK Party ePhalamende. UDkt John Hlophe, owaxoshwa njengomengameli wamajaji aseNtshonalanga Kapa, ungumholi oqokiwe weqembu loMkhonto weSizwe ePhalamende. Uqinisekise kwabezindaba ukuthi uzobe ehola iqembu lesithathu ngobukhulu ePhalamende likazwelonke. Nokho, amalungu ePhalamende angu-58 obekufanele afungiswe emhlanganweni wokuqala wesiShayamthetho sikazwelonke ngoLwesihlanu olwedlule awazange afike. Kulokhu kukhethwa kukaSomlomo, iPhini likaSomlomo kanye noMengameli. Izihlalo ezingu-58 ezabelwe MK Party zizohlala kungezazo. Ukuqinisekisa kukaHlophe ukuthi uzohola iqembu esishayamthetho sikazwelonke kungase kukhombise ukuthi sekuseduze ukuthi afungiswe amalungu e-MK. Khona manjalo, uMkhonto weSizwe Party ukhiphe isitatimende esifundeka kanje. Isihloko saso, ukuhlukaniswa kwezibopho eziyinhloko nokuphatha kwezimali usotswebhu omkhulu kazwelonke noma osotswebhu abakhulu bezifundazwe. Ngethemba ukuthi le ncwadi izokuthola ukahle. Kulandela ukuxhumana kwakamumva okuvela ePhalamende mayelana nokwabiwa kwezimali ngenxa yokumelwa kwethu esishayamthetho sikazwelonke nasezishayamthetho zezifundazwe. Thina sisesigabeni esibucayi ekwakhiweni kokuphathwa kweqembu lethu kanye nezezimali imisebenzi. Uma kubhekwa lesi sigaba esibucayi sentuthuko yeqembu lethu kanye nesidingo sokusungula ukuqina uhlaka lwemisebenzi yethu, ihhovisi likazwelonke linqume ukuhlanganisa ukhiye othile, izibopho kanye nezindima okwesikhashana. Lesi sinyathelo sihlose ukuqinisekisa ukuzinza, ukufana ekusebenzeni nokusebenza ngempumelelo, ukuphathwa kwezinsiza njengoba sisebenzela ukuqinisa isisekelo sesifundazwe sethu kanye nezakhiwo zesifunda. Kodwa futhi ukubeka izisekelo zikahulumeni wasekhaya ophelele, ukhetho, ezezimali kanye neminye imisebenzi, zonke izimali ezabiwe esishayamthetho sikazwelonke kanye nasemhlanganweni yezifundazwe zizophathwa yihhovisi likazwelonke ngokusebenzisana nehhovisi likaMgcinimafa Jikelele. Lokhu kuhlanganisa okubalulekile ekugcineni, ubuqotho bezezimali kanye nokuziphendulela njengathi sihlisa izinhlaka zokusebenza emazingeni ahlukene eqembu lethu. Ukuthola ukugunyazwa kanye nokwenziwa kwanoma yiziphi izinsiza noma yiziphi izinkontileka kuzoba ngokuqondile okuphethwe ezingeni lendlunkulu. Lokhu kuzobandakanya ukungagcini kwezezimali nokukhishwa kwezimali, izinqubo zokuthengwa kwempahla kanye nezivumelwano zenkontileka kuze kuqinisekiswe ukuhambisana nezinqubomgomo zeqembu lethu, imithetho kazwelonke kanye nokuqinisekisa ukuthi silandela imihlahlandlela evela ezishayamthetho nasePhalamende. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.